bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kuphume umphefumulo engozini enyandisa igazi eyenzeke Egoli. Kushone oyedwa engozini eyenzeke ngo-4 ekuseni ngoLwesithathu emgwaqeni u-R21 Olisfonteni Egoli. Abezimo eziphuthumayo bafika endaweni ezigameka bathola iLoli nemoto encane ipoqoke yaphela. Emotweni bekukhona besilisa abane abaneminyaka eyo-30 ubudala. Ababili batholakala bezivalele ngaphakathi. Abagibeli ababili batholakala benemhuzo emncane balashe khona endaweni esigameko ngaphambi kokuthunyelwa esibhedlela. Ababili abatholakala basesimeni, oyedwa ubesesimeni esibucayi kakhulu kodwa uchaze njengoseshonile. Omunye kusho uKelly Van Reden okhulumela abe-Armed abakade baselolini baphume bengenayo imhuzo. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili namhlanje kwesisenkeze nesixosa khona abagibeli ukuthi okanye abashayeli ukuthi baziphathe kahle mangabe basemgwaqeni lapha nabahloniphe impawu zomgwaqo nemithetho yokushayela ukuze basigcine basesimeni esihle esiphephile. Ngazo ukuthi izona ndaba ezihamba phambili kwesisenkeze nisiphathe kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Ngingumfezeko wezindaba ze-radio Inkezo. Nibe nosuku lomnandi.